Nginibingelela ngiphinde nginamukele kubathandi bomculo maskandi kule channel enilethela indaba zikamaskandi efika ngaso ke isikhathi ke yena ke ubabgadla lapha na ke ubegadla ke impela ke kulo yamcimbi ebekuona ke kubonakala ngathi ke ube lapha na eworkshop egadla ke kubona ke abaculi ke esithi thina ke bacula wona ke umaskandi kodwa yena uthi uyena ke ocula ke umaskandi kubona bonke ke lababhemu ke abacula ke umaskandi bonke ke laba ke abanye badlala ke umbhaqanga. Awuyizwele ke nansi ke ivideo yakhe ke ugadla izinga wembukele bese kulethela zona namhlanje siyabonga. Uma ungazange ubone umsisi iyona nto siyihlalela kumaskandi leyo ukuthi umfana ongabonanga umsisi simkhombise ukuthi kwayinsizwa kwakunje bese kuba khona omonase abathi akuwona umaskandi lona engudlalayo umaskandi lokho okunye umbhaqanga noma ngabe uyathanda uthanda lokho okunye umbhaqanga yes umnandi kodwa akuwona umaskandi ningahlanganisi nabantu singekho kwikhathagori eyodwa nabo ningahlanganisi nabantu abacula umaskandi mbhaqanga kwamaskandi akulalisazwi la akushiye ukuthi ideliwe wami ayisebenzi lo kwamaskandi kuyaqonda kwamaskandi isho ungayicula ingoma yothando uyicula ukwamaskandi awuyiculi kumbhaqanga umangxebanga benhlizweni yami lahlala kholuta umangxebanga benhlizweni yami lahlala kholuta simile nje sikwansizwa hayi ukuthi wansizwa lokhu uthando likhona kodwa msana ukuthi nisithathanise nabaculi abacula umbhaqanga